Masikhuleke. Bongani uJehova ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani uNkulunkulu wawonkulunkulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani iNkosi yamakhosi, ngokuba umusa wayo umi phakade. Yona engoyedwa owenza izimangaliso ezinkulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owenzileyo izulu ngokuhlakanipha, yebo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 nimbonge ngamaphimbo. Owendlala umhlaba phezu kwamanzi, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owenza izinkanyiso ezinkulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Ilanga ukuba libuse emini, ngokuba umusa wakhe, yebo, umi phakade. Inyanga nezinkanyezi ukuba zibuse ebusuku, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owalishaya iGibhithe amazibulo alo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owamkhipha u-Israyeli phakathi kwabo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 nimbonge ngamaphimbo, nimbonge ngezigubhu, mbongeni, mbongeni, mbongeni. Ngesandla esinamandla nangengalo eyeluliweyo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owahlukanisa kabili ulwandle olubomvu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Wawelisa u-Israyeli phakathi kwalo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owachitha uFaro nempi yakhe elwandle olubomvu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owahola abantu bakhe ehlane, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Owabulala amakhosi adumileyo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo, nimbonge nangezigubhu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Yena yedwa unguJehova ophilayo, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo, nimbonge nangezigubhu. USihoni inkosi yama-Amori, ngokuba umusa wakhe umi phakade, no-Ogi inkosi yaseBhashani, ngokuba umusa wakhe umi phakade, owanika izwe labo laba yifa, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Laba yifa lika-Israyeli inceku yakhe, ngokuba umusa wakhe umi phakade, owasikhumbula sisephansi, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo, nimbonge nangezigubhu. Uyinkosi ephakeme, uyinkosi yezulu, ufanelwe udumo. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo, nimbonge nangezigubhu. Wasikhulula ezitheni zethu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Onika inyama yonke ukudla, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Bongani uNkulunkulu wezulu, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo nimbonge nangezigubhu, uyiNkosi yezulu, uphakeme kakhulu. Mbongeni, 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 mbongeni ngamaphimbo nize nimbonge nangezigubhu ngegama likaJesu. Baba ekuseni siyabonga Moya oNgcwele, sibonga uthando lwakho, singena emasangweni ezulu, singena ngamaphimbo okubonga, singena ngezibongo, sithi bayede, bayede, bayede wena ongaphezu konke. Uthi wena Jehova, izulu liyisihlalo sakho, kanti umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakho. Sibonga ubukhona bakho Jehova ezimpilweni zethu. Sihamba uNkulunkulu onamandla, singazazi nokuthi siyaphi, kodwa uNkulunkulu onamandla, izwi lakho liyisibani ezinyaweni zethu. uNkulunkulu onamandla, liyasikhanyisela. Izwi lakho Jehova lingukuphila emathanjeni ethu. Baba, liyaselapha. Izwi lakho Jehova liyinkemba empini yethu. Baba, liyasinqobela. Izwi lakho Jehova lingukuphila emathanjeni ethu. Baba, lingamanzi okuphila. Izwi lakho Jehova liyisinkwa sethu sangunaphakade. Baba, lisiqeda indlala nobubha. Izwi lakho Jehova lingukuphila emathanjeni ethu. Baba, lisipha ukuphila nokwelapheka. Izwi lakho uNkulunkulu onamandla silibiza ekuseni emakhaya ethu, siphinde silibize Jehova nakulawo magumbi esisebenzela kuwona, silibize emigwaqeni esihamba kuyo. Izwi lakho Jehova lingukuphila uNkulunkulu onamandla, liyangenelela lize lifike ezibilini nasekujuleni kwezinhliziyo zethu uNkulunkulu onamandla, lelaphe ubuhlungu bezinhliziyo zethu uNkulunkulu onamandla, lelaphe konke esivelelwa yikho nesibhekana nakho, lisilwele izimpi ebesingazazi uNkulunkulu wethu. Yilo leli zwi lakho esiphila ngalo Baba, siyabonga izwi lakho osiphile lona ngaye uJesu Kristu wamletha ukuba babonamandla bethelwe esiphambanweni ngenxa yezono zethu. Namhlanje siyambonga, sibonga izwi lakho, sibonga nangegama osiphe lona ukuba siphile ngalo. Baba, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ekuseni. Siyabonga Jehova ukuthi usikhumbuzile ukuthi thina singabakho. Wasikhumbuza Jehova ukuthi awehlulwa lutho, awehlulwa lutho wena uNkulunkulu wethu. Siyabonga ukuthi namhlanje sicashile ngaphansi kwamaphiko ezwi lakho. Siyakubonga Jehova, siyakudumisa ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu obongwa manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angiphe leli thuba lokuthi ngikhulume nani namhlanje. Ngikhulume nani ngobukhulu bukaNkulunkulu ekuseni. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angivuselele, angivuselele aze angivuse nangalesi sikhathi ukuthi ngixoxe nawe mzalwane wami. I just want to tell you namhlanje ekuseni ukuthi noma ngabe kukhona izimo bese zike zakwehlula, noma ngabe bekunezimo obubhekene nazo, usuyitshelile wena ukuthi lezi zimo zingaphezu kwakho. I want to remind you this morning ukuthi ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Ukuthi zonke izimo obhekene nazo yena unawe usuku nosuku. Ngiyakhuleka mzalwane wami, ngicela nawe ungikhulekele ukuthi uNkulunkulu aqhubeke njalo angisebenzise. Ngiyakhulekela njalo nawe ukuthi uNkulunkulu ahleze njalo ekukhuthaza kuzo zonke izimo obhekene nazo. Ngithi nje namhlanje ekuseni angizokukhumbuza ukuthi uJehova ungumalusi wakho, awuyikweswela. Uyawezwa amahubo ayasho ukuthi umusa wakhe umi ingunaphakade. Namhlanje sivukile ukwazi ukulalela nalomthandazo. It is the grace of God. Ngakho nje uma uvuka namhlanje ekuseni, mbonge uJehova mphefumulo wakho, nakho konke okuphakathi kwakho makulibonge igama lakhe elingcwele. Usawulalele lo mkhuleko ubusiseka. Ngifisa nje sengathi ngingathi kuwe kukho konke odlule kukho nalapho obusulahle khona ithemba, ukhona uJehova, uyaphila. Ungaze ucabange ukuthi wena udlula kulesi simo wedwa, baningi abadlula kulesi simo, kodwa namhlanje asikho isikhali esibekelwe wena esiyophumelela. Ngiyakhuleka, ngikhulekela wena nomndeni wakho, ngikhulekela bonke abantwana abakwamatikuletsheni ababhala ngalesi sikhathi, ngithi bangabi nakho ukwesaba ngokuba uJehova unabo ngaso sonke isikhathi. Engathi uNkulunkulu angaba nawe, abusise ukuphuma kwakho, abusise ukungena kwakho, kuthi njalo uma ukhuleka nami ngikukhulekela, nawe ungikhulekele, ngokuba phela siphila nje kungomusa kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise bazalwane bami, uNkulunkulu abe nani nje ngaso sonke isikhathi, anenzele umusa, anithelele umusa, nithi njalo manivuka nibone umusa wakhe ugqamile njalo ey'mpilweni zenu, ungukukhanya ngaso sonke isikhathi, in Jesus name.